Bafethu uqaphelani lento yezitokfela namhlanje sihamba ngodaba lesitokfela sihamba ngodaba lwemali yalahleka imali yahleka kanjani uma besifonela noma besibhalela abanikazi okuyibona abasungule isitokfela bathi cha isitokfela abantu ekade sihlala kubona kwakufanele isitokfela sihlukaniswe nini kwakufanele sihlukaniswe ngoFriday wango December kwawukuthi ke bayacela laba imali ehlala kubona ukuthi no sisacela ukupostpone sisacela ukuhlehlisa isitokfela sethu sihlukanise ngoMonday lalela ukuthi kwenzakalani Monday ngalo Monday ababewucelile abangabe besatholakala ngalo Monday ababewucelile makufikwa la behlala khona noma laba beqashe khona abasatholakali abasatholwa nhlobo emafonini awasangena amafoni abo uma kubuza uMastende uthi uMastende cha labantu bavele nje kwasabengasekho asazi ke ukuthi ke kwakwenzakalani noma Stende ayikho into eningi aweyazi mayelana nendaba zezitokfela ayikho information asinikeze yona ayikho into esiyitholile ngabo ngoba nayi inamba esiyithola kuyena usinikeza lezi ezingasangeni ake ngithi nje bafethu njengamanje kufanele sinikele khona sobabheka yimi uwo la ngisuke ngisho khona ngithi ke mina ke amala ndala ndela nelani no yimi uwe idatha lakho ake ngithi nje danko. Sanibonani, igama lami nguMazwidi. Mina umsunguli wesitokfela. So ngifuna iNyoni TV ingisize, ngifune labantu esazidlala nabo isitokfela, ngizokuthiwa sebethuthile manje ngifuna bangibhekise bona bangitholise bona. Sifuna imali yesitokfela bathi balahlekelwe imali yesitokfela. Isitokfela njengoba kwakuthiwa kumele sesihlukanise Friday bona basihlehlisela uMonday. Azange sisabathola. So bengicela iNyoni TV ingisize ingifundisele bona. Bafethu sinomsebenzi onzima kakhulu. Uyayibona ukuthi lo msebenzi bafethu umsebenzi wonke umuntu owudingayo if ukuthi unendlela uthanda izinto ezinhle sondela. Umsebenzi wethu mhlawumbe ngiqale ngibingelele igama lami uSpecihle mina bafethu. So umsebenzi wethu lo bafethu siya design from scratch from paperwork quotation omnandi ke bafu ama quotation ethu amahala mhlawumbe ukhohle ubudget get quotation for free. Send it to the FNB file include everything. So from scratch start to finish siyawenza. Koko uzokusondela kancane kamera Koko sanibona. Yebo sanibona linjani? Siyaphila sesinjani? Yebo siyaphila. Hayibo. Mazwidi. Yebo sawubona. Kwenze njani manje? Mekwenze njani? Bani manje futhi lapha? Okay. Wasizela namakhamera. Okay, sacela uyichaza. Ngiyangithanda ukuyichaza wesisi wami. Yebo. Igama lami mina nguMalandela Swa kuNyoni TV. Yebo. Nyoni TV na-ke iyayibhalela uma ukuthi umuntu kunenkinga adinga ukuthi ayilungise. Engicabanga ukuthi ke angifuni ukuyixoxa noma ngiyilande kakhulu ngoba usoshilo ukuthi uMazwidi uyamazi. Okusho ukuthi uMazwidi lo kasibhalele kona nasixoxele ngakho uyakwazi. Hayibo weMazwidi. So uMazwidi umazi kanjani mhlambe sisiwami ukuze nje mhlambe ngizama ukuqhube kulo. Ngixolise sanibonani. Yebo. uMazwide lo ngimazi ngokuthi besidlala naye istokfela. Yebo. So manje njengoba bese ngilethela amakhamera nje sekumele ngibuke izwe lonke angimazi ukuthi uchaza. Okay ke sisi ke. Ngoba phela kade ngangikufuna. Ngithole. Buka ngako uMazwide exama nala nihlala khona nanisuswe yini? La sasihlala khona baba sasuswa ukuthi safike saqhekezelwa khona lapha. Sabuya ke sazohlala la nje bese sihlala manje.
Okay, namtshela nimazwethu ukuthi besingakazi ima bhuti. Yebo baba. Ungasondela baba uzozwa nawe. Ngisamangele nje nami ngibona lamakhamera la aphambi kwami ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Yebo baba. Uma ngimazwide nangu la uzosilethela amakhamera baba ngazi ngempela ukuthi zishaphi. Wenze njani? Sanibona mina. Awukulinde kancane. Nathuka nje. Yes, lungu besixoxa umnyango. Awungathi indaba ethanda ukuthi uba serious kancane. Ngicela sihlale phansi sibonisane awuthi simoya kancane. Sike sibanike ithuba umazwide ukuthi Ngizoke ngizwe. okusempeleni kwenzakalani. Okay, ayisayabona. Angena. Awubanike baba ikhanda. Sahlala khona. Lishona nje ilaba sesiyahlasela. Hayibo. Umuntu ohlaselwa umuntu onecala. So mawuse lo segama lokuhlaselwa ngazo mhlawumbe bakhona ngakwazi. Ngicela uze ngapha baba. Yizo mandobe Ukuze mhlawumbe makusuka yizo into. mandobe ekhulumela phezulu engathi impela. Sengisamboni ukuthi hayibo. Wasevimba into emnyango. Kwenze njani? Oh mhlawumbe baba mhlawumbe ngiqale ngixolisa igama lami nangomalandela bangakayichaza. Seswa TV njengoba nje sihamba nomfowethu osimele endlini uyena uyaye esigadeke masihamba endleleni emaparade. Abafowethu labashuthela umsebenzi wethu ngoba yonke into esiyenzayo njengoba sisiza abantu siyasithanda ukuthi sibe nento yokufakaza esiqoqayo esibekayo la ukuze sizokwazi ukuthi inkulumo yethu siyikhumbuze ukuthi kwakhulunywa kwafika lapho kuhamba kanjani. Niyaphila ke la ekhaya. Hayi yebo siyaphila kona. Yeah, umazwide engihamba naye niyamazi la ekhaya. Yebo siyamazi kakhulu. Nimazi kanjani mhlawumbe? Umazide umuntu ebesidlala naye istokfela. Sihlanganiswe nje ukuthi sidlala naye istokfela sibaningi. Oh, istokfela. Yebo kunjalo. Siyahamba kanjani kodwa istokfela senu? No, istokfela sona besihamba kahle. Kunganankinga nje kuba ukuthi istokfela besisazohlukaniswa. Lakho ke istokfela sesingasahlukaniswa ke. Sekukhona into ephuthumayo isifo esivelayo esisithathayo sinobaba awumeke sisenge ngathi usulanda umlando ngithi mina nje istokfela nizidlala sihamba kanjani ngibuza lo sihamba hayi besihamba kahle istokfela oh besihamba yebo besihamba kahle okay sinikuma nje sihamba kanjani Esitokfela nje kuthela kumphululeni. Hayi mama ungasiphululini usihamba kanjani istokfela hayi sihamba kahle istokfela mfana yeah ngenxa ke yezimo ethizeni ezisuke zazenzeka kwayikona ukuthi besisadinga nje ukuthi sihlale phansi sikhulumeni basi nje istokfela sona bekade sihamba kahle sigcine nini ukuba nenkinga mawuthi zike zakhona izinto sigcine nje leko December obenisazokwenza njani besisazohlala phansi nje sibabize nje bonke sihlale phansi silungise lo ndaba okay ngenxa yesimo nje suke savela njengoba nje si April manje istokfela siphazamise ngo December shothi December January February bekumele nje manje sesino 4 months manje istokfela siphazamiseka kunina kulo izinyanga ezu4 istokfela sikhuluma ngemali ngo December sisuke silinde ukuthi senze izinto zethu siyibudgetile yebo kulo 4 months wonke nina benisahlela ukuthi nisazobabiza nikhuluma cha phela baba istokfela bekuthi sizohlukaniswa ngoJanuary kahle nothi ngoDecember oh ngoJanuary yebo ngoJanuary shothi nje siphula ubanike uDecember shothi 3 months nina namanje benisazohlela ukuhlangana ukukhuluma yebo besisazohlela lokho ngenxa yesimo nje besike sabhekana naso singazi ukuthi nabo singabahlalisa kanjani phansi sibathi usiswa umuntu bani umabani uMangcobo uMangcobo amakholo amashiya amahle yebo cha Mangcobo uyazi bekuhlangana kwakho yebo noma la ade niqashe khona yebo eChaswed yebo so njengamanje nibe abantu abanyamalala eChaswed ngoDecember yebo nangazi ukuthi nikuphi nangabe nisatholakala encingweni nayo baba wakho usisi wazosibhalela ngoba naye nengcindezi yabantu akade edlala nabo istokfela so wena mangifika la ngilalela inkulumo yakho ngitshela ukuthi benisazohlanganisa benisazohlala phansi nibabize April manje sikhuluma ngabantu ade kufanele bethole imali ngoDecember yabo abanye bafuna ukurenovate abakhe njengoba naniseni nomuzi manje kodwa ade nihlala emqashweni but ngibona ngaseni nomuzi so ngifuna ukuchecka ke siswami ukuthi kuyiqiniso lingakanani lelo since abantu ade behlangana kuwena namuva nangabaze senmovile nangatholakala emafonini so njengoba sinithola sesimthola la ngisuka le eChaswed yebo sike saba nenkinga sisuka khona lapha ya nayibekela la inkinga besingakazi sibikele umuntu awu
ngifuna ukuchaza ukuthi nakhona sisuka lapha eChatworth khona isifo esasivelele ekhaya. Ngibuza ukuthi ke sisike nabikela bani. Besingakaze sibikele umuntu besisangene nathi kuqhuma isililo njengoba mina ngifuna ingcingweni ngithole mina abantu babhizi bafuna kumena imali hayi awukho umoya ezowehlisa abantu imina ngasungula lesi stokfela ngithi ngathi ngidlaleni stokfela manje masenza njani sangenza njani mina kahle baba angikhulumi nawe ngicela ukukhuluma nomama ngicela umhloniphe phela ubaba wakwami bona bekhuluma naye ngoba nawe abantu nje babebhokela mina ngenze njani ngoba siphakathi sibabili kule ndaba lena lalelani sibabili le ndaba yebo awukwazi phela ukuthi ungafika uzongihlasela ukhulume ngoba ngizokhuluma ngoba ngisizela stokfela awukwazi ukudlalela mina abantu babhizi bakhuluma mina ngithi yebo bezizonibiza sihlale phansi ixazululo nini Nina nilahleke ngoDisemba. Bekade singekho nathi sisemakhaya. Yebo, akusenamuntu. Musonto ukudlala ngami, ungadlali ngami. Ngicela umyeke. Ungadlali nje ngami. Mina ngicela imali yakho, mina imali ngiyayicela, ngiyayidinga imali. Ngiyayidinga imali. Phefumula ngayo. Kodwa egcineni. Hawe mama. Okuyikona mina ngigazi kahle, abantu angibazi mina, abantu ngiyabona. Abantu angibazi. Awukho kuzokushintsha futhi ngoba vele into yenzekile engeke kusashaya. Hawu nizobazi abantu. Mina ngeke ningenze nje. So uzochaza igcizelele phezulu kwamazwi kaMangcobo ukuthi lento ayishoyo yebo baba ivele into yenzekile iyona yebo njengoba ngithi ngiyamtshela lento ngifuna ukuyenzela ngiyacela ngizo ngifuna besinenkinga le emakhaya Magcobo ukwazi wemazwithu ungangihlonipha emzini wami wemazwithu ungangihlonipha emzini wami abantu bafuna imali mina yeke baba umoya ngifuna imali yabantu ngifuna imali akuthululela ubaba imali yethu nathi sayibekela yona lokhuluma ngayo wemazwithu imali yethu sasibeka thina ngisho ubaba lo angakutshela ngisho ubaba lo angakutshela abantu kade siyibeka stokfela phona sanakhimisi hey saqhekezelwa naqhekezelwa yebo la bekade siqashwe khona sathi siyabuya sibuya nje thina siqhekezelwe ngicela ngasikhulumele inganekwane sehlisa umoya ayikho lento ehlisa umoya manje uzokwehliswa umoya ayikho nje lento okay baba no okay baba uMangcobo uthi nagqekezela yabo asikho emidlalweni la akuyona inganekwane esikhuluma ngayo akekho umuntu ongaye emakhaya ashiye imali engango ithatha imali esitokfela senu 100k nje wonke akekho umuntu ongaye emakhaya ashiye 100,000 endlini ucash bese ezodlu ayi siswami ngiyacela Nkosi yami nami sacela ukuthi ungizwe la bekade sihlala khona nathi sazi ukuthi indawo nje ephephile yes bese ngazitshela nathi ukuthi kuzokwenzeka lokho sekwenzakalile manje wesisi wami yini eyayenza ukuthi mhlale no100,000 endlini nibe nazo kahle ukuthi niye emakhaya imali yayingeke into soyenza nathi ikhona la sasibeka khona lento lisho ayikho ayiqali ukwenzeka akoni lo nyaka kade dlala koStokfela bese sidla Stokfela yebo baba ngiyabonga yebo baba so kwenzeka eleuvaltsheni yebo baba unginike isikhathi kancane ngimchazele noma enolanga phezulu la yakhe lizosiza ngoba egcine nifuneka ukuthi into masenzile yenzekile ngoba manguba lento ukube noma esasingaqhabanga leso sifo khona emakhaya lapho koZulu kwazokwenzeka kube khona itulo eliboshiwe ukuthi meni bafica
nithathe le mali mebengolozani benze ukuthi sasiyafa kodwa asisho ukuthi kumnandi asisho kumnandi kwabanye abadlala inyawo igcina imali abengathi nathi silimele Ngesazokubiza akunamuntu kunezingane sobuya naso sibuya nje sekuyiphi lapha kuqekeziwe manje into ongayazi. Okay, lalela-ke lo mbuzo engizowubuza uzothatha isikhathi ukubuya ngale emakhaya yebo baba. Okay, Manxobo, lo mbuzo engizowubuza ngifuna ungiphendule ukuthi uyiqiniso noma ungamanga yini. Mazwe uManxobo nina ngo Friday wangomhla ka angisakhumbuli kahle kwakumhlaba kodwa phakathi nawo uDecember sekusondela amaholide. Nina Christopher lokufanele sihlukanise Friday. Thini? Nina nakhetha ukuthi nabacela egroupini ukuthi nicela istokfela sihlukaniswe Monday. Yebo. Nina kulo weekend. Saniyagalezelwe endlini ngalo weekend. Cha. Nina nje istokfela okufanele sihlukaniswe Friday. Yebo. Angithi? Yebo. Nina nasihlehliselani istokfela ukuthi nicela egroupini kwenze uMonday. Why nani usihlehlisa? Thina into eyadala ukuthi sisho njalo kwasuke kwavela isifo. Ngale nkathi sifonelwa nathi siyababaza ukubuhlungu enhlizweni zethu asakwazi manje ngisho ukuthatha ucingo sifonele ngaphandle kwethu akusakho umuntu khona ngale. Lokho hambuye khona ngeke uhambe manje ungcobe sontelo usuyabuya izinto ezingahlele zingalungiseka izinto ngoba ukude ngale emakhaya koZulu. Ngala eThekwini siyaphanda. Funa mase sifike ngale senze yonke into esiyiqede ingakho kube nesigaba esingakuthi sheshe silungise le. Yebo batshela. Kube sabuya semthami mhlawumbe ngadlula isonto. Akaze kwenzeke into ngale ngale inkinga ihlangeneke. Okay. Inkinga ezaqondana na. Manga yonke lento engichazela yona manga khona izinkinga Okay, mazwe kulungisa inkinga manje uyaphinde uyagibela yobusa inkinga. Okay, mazwe. Thina sibheke ikhalikhulator la. Ngilinde mkhulu. Akusekho umuntu thina sibheke la. Okay. Ngeke ngihambe manje ngibuye manje ngibe ngekhalikhula. Okay ke baba. Ekweni funa ngingamela yonke into la. Okay, Manxobo right. Angithi njengamanje bengisazobabiza. Yebo. Okay, shuthi kuyinhlanhla ukuthi usisi usenifunile wazomthola. Ake subecela ukuthi wayi kade ningathola ale mafonini. Ake subekene eceleni lokho. Angithi njama manje sesindawonye. Sihlelana amakhamera sihleli la. Sicela ke leyama lesitokfela sibekene la. Yebo. Izothathwa imali Hayi bo Manxobo. Ngicela singenza kanjalo. Izothathwa imali lesitokfela njengamanje. Njalo. Angithi benisazobabiza. Yebo. Okay, anisababizanga ngasonke lesikhathi. Okusho ukuthi ke kubaphoqi ukuthi banifune baze banitholele nina ngakhona. Yebo. Okay, siswami ngicela ke leya mali nje stokfela. Ayikho imali yestokfela. Ayikho imali yestokfela. Izoqhamuka ngoba sibekisiza sikhaza ukuthi nakhile nje Okay. Izoqhamuka phi njengamanje imali yestokfela. Okay, lokho uthi ngigqekezelo sikuzwa manje, sikuzwa ngani. Yebo. Okay, into engicelayo ke lokho kade ngifuna ukubabizela kona nibahlanganise. Ngicela nomtshele kona manje sila uhambe uyodlulisela abantu ngicela nikhulume lento kade nithi ngizowabizela yona. Okay. Ngicela ukuchaza la. Awuchaze baba. Isikhathi iphutha lokuqala libe ekutheni ilesigubhu 1 sisipho esivelile. Lokhu okusisazochaza nawe uwena bungachaza kodwa into angayikhalela ukuthi sichaze lesikhathi esesiqhamuka kusena ekubeni ade belindile nokuthi bengafanele azayifikele yena. Yebo baba. La ekhaya. Elinye iphutha lesi le. Yebo. Kodwa lokho kwemali ukuthi ilahlekile. Akushintsha ilahlekile. Akukho nathi esingakwenza. Mase mina ngenza njani thina senze njani iyona thina somndeni sihlale phezulu ukuthi le nkinga sibhekana kanjani. Yebo. So lonto ngoba mina kuphela nathi ayikho into esingayenza. Siqala sibonisana. Ayikho into esingayenza. Sibinda ukusenza ayikho into esingayenza nathi. Ningazobosha.
Angiyezwa ngoba nesangihlanisa. Hayi angazi-ke weMazwide angazi ngempela. Njengamanje Ngoba nathi sigqekezelwe nathi akukho futhi nathi singakwenza. Niyabona manje niyashasha-ke. Akukho nathi singakwenza. Yabo enye into engiyaziyo ngane mhlawumbe ukuthi beningayazi. Nina lendlu le nayithenga nina. Yebo. End of January. Yebo. Nayithenga le. Yebo. Kuyiqiniso noma kwamanga. No indlu asayithenga kona. Akuphiko. Nifike nagqekezela ngoDisemba. Yebo. Natshotshelwa 100,000. Bekunama savings ebekade siwenza nathi. Sisiwena thathanga lo ma savings abantu. Yabona wena. Sihlale kuphi khona? Phela iminyaka. Why leyo muzi into ade yaplana before kuhlukanisa into evele isemaplanini. Mase siyabuya manje suthathiwe sotholapho umuntu ushidile ngalona. Yebo. Phinde siqhubeka Bese vele nathi sinama savings wethu. Ayihlangene nemali. Manini nina nincamela nincamela ukulahlekelwa impilo zenu. Silale kuphi sinobani? Silale kuphi la khona into kunanyazi. Niyazi ukuthi bazonibulala abantu. Sonke silahlekele. Niyazi ukuthi bazonibulala abantu. Hayibo ngeke babulale bani. Niyazi ukuthi bazonibulala abantu. Angeke babulale bani bona. Nincamela ukukweleka abantu nina nizijabulise. Ayikho inkulumo engayilindele ezoqhamuka ngale. Ngisho yini Silahlekela sonke. ngimukela ngoba iphutha into yenzeke kuthina Yebo baba. lahlala khona. Yebo. So mawunjalo ayikho into ngalokusho iphutha lenzeke kuwena Yebo. yonke intambo ezoqhamuka into ezoqhamuka emlomeni omunye kulade sidlala nawo Yebo. ivele izocindezela athi njengoba kuyimanje yacindezela. ngoba bekade ihlala kuthina kodwa nathi sonke awulahlekelanga wedwa. Enzokusho-ke njengamanje. Yabo angiphumi la endlini. Hayi asazi ngoba Nawo uMazwide lapho phela ngoba ngiyona utazikala umuntu ekhamba nesolution ukuthi ungadayisa umuzi wami kanjani? Awungahambe emthethweni. Angithumangayigebengu mina ukuthi sonke silahlekela wehlekanga wedwa weMazwide. Awuzange ulahlekelwe wedwa. ngiyana sengiyaphuma lungile vele ngilinde noma yini engashiyo Awubatshele. kungcobo Batshele vele baba. ngeke ngilindele lokho Batshele baba. kwenza kodwa iqiniso imali iyathathwa Yebo. yahlonjwa Sasomele senze njani-ke thina? Yebo salenze futhi ukuthi zange size sifike size simbize nathi bekade le emakhaya. Ingekho nathi le bekade singayenza. Ukuthi ushoniwe ngiphuthume Bese sasangene nathi amakhaya. Hayi nathi sazi ukuthi senze njani. okay nina bofakazi balade nihlala kodwa nigqekezela Lade besihlala khona. Hayi bo sina ubufakazi kukhona phela khona singahamba siye khona siyobuza. Kukhona ubufakazi. ningahamba niye khona ngeke phela umuntu avela abhusha Singahamba nje. kwagqekezwa kwangena phakathi Baba bethu bathatha. bathola ke Shuthi bebazi ngoba phela behlanganyelwa khona wabazi lapha. noma leti internet job into yangaphakathi noma yebo baba. saqovekela imqondo safuna ukwazi ukuthi ngempela Kwenzakaleni. bazi kanjani ukuthi mali sishiye lana basabile basithatha isikhathi singakasabile sesibuya sekunje ubani lo onesandla sempela owakhipha information hambane lapha ngoba kwavele kwaqonda la sihlala khona kuphela yonke le line bangawo bazibani khona imali la nina Baba, awukhulume nabo mina hayi angazi shuthi letaba yethu uma zide angazi wabona into enza ngisho njalo nina nithi niqekezeliwe kodwa manje ananga update umuntu
nanyamalala sisandobuya nathi bekade singekho sisandobuya besisemakhaya inamba zabo ngoba safuthi inetwork khona ngale makhaya ayikho network ngekho bekumele senzenjani ayidonsi nje ukuhlala ayikho lathi sesibuya kanye yebo ngeke uhambe la okay kude kwaZulu wena kusuka ngoDisemba kwazi kwashaya amanje uApril Yebo. ucingo alidonsi alidonsi nje kwabo bungenafoni ifoni nje ingekho ingathola ibithi nje no signal okay ibithi nje no signal okay sis akekho noyedwa nje bekade okay into yaziwayo umuzi lo muzi isemakhaya okay fine ngiyakuzwa lo muzi uthenge nini ukuze ube nalento enhle kanje kufanele wenze kanjani yabo ngiyazi ke khona sebezothi hey manje imali bafethu asikwazi ukusha ama price alo okay ngoba enye into ama measurements awalingani singatshela iprice yalo msebenzi kodwa uthi sesiyafika indle yakho inkulu ivulekile yabo so sesiyagcina sesiyaphambana manje kungazokuthi mhlambe si unprofessional kanti cha asinjalo into engingayisho uma ukuthi mhlambe ngidinga lento ukusenda nje WhatsApp noma ufone ucela quotation sifike kwenziwa ama measurement endle yakho then kube yiloko awengiyoke nazi izithombe kunezithombe ezovela emva kwale video ake nje danko Zawuthenga nini baba ngoJanuary okay January end of January okay phela uJanuary phela uJanuary ungapheli okay right lo muzi nifike kanjani ekuthenini niwuthenge nibe nisemakhaya umuzi ulapha khona phela ama arrangement kancane nje okay hayi kusiphela lo muzi into eqhamuke ngoJanuary ade sayixoxa indaba yawo yebo baba nalabo udesala so safuka isikhathi ukuthi sajombe singayithola imali ingenzeki lento yemali naku sekuvela ithuba lokuthi imali iyenzeke iyaqhamuka ngeke sawudedela lo muzi ngoba ngesiphinde siwuthole ngoba sike competition nabanye abantu okay so manje sithole ithuba kunasi uthathe kodwa ama arrangement nama payment inwenze kade kwenziwa lokho lela end of January ngeyikhama kanjani cha phela umuzi yona dilike eyaqhamuka ugcineni ukuthi ngoba owesashilo simehluleka la ngibanihlule ngokuthi simehluleka ngoJanuary ngidedela abantu ngoba kunina phela enifuna lo muzi kuphela okay shuthi nina umuzi na sign amaphepha yendala nje indaba yokushoda amasenti beshoti imali sahlanganisa imali benzahlanganisa imali ama services usisade yebo phela iyona bona lawo phela sikwazile ukuthi sithenge ngawo umuzi ngaleso sikhathi leso kade kusashow okay bathi sanjani ngithi bekade ngaleso sikhathi leso bekade sisahlanganisa imali kusashow iyagcwala imali cha phela igcwalile phela kuqhamuka ngoJanuary isivuthwe khona yebo safika nawenze njani wathemba phela umuzi nafika nawukhokhela yebo wakhokhela walinisana nilungisa indaba yomuzi ngoba inetwork bese ninayo yini ningazama ukuxhumana nalabantu before niphinde emakhaya ngeke sikwazi ukwenza izinto kanye kanye okokuqala ayikhiphele okokuqala ngifuna akunamali Angeke udayise lo muzi angithi solution sisakhamba abantu phela abantu bafuna imali zabo indaba ayikho ngomuzi indaba yesitokfela nomuzi ayihlangani Sina njengoba sabantu sihlala phansi siyabona uthi umuzi awuhlangene nani lesitokfela kodwa imali elahlekile ihlangene okomuzi ade sasikhona into eqalayo ezizumsa iqala kwenzeka esitokfela umuzi awuhlangene nesitokfela kodwa ngeke uthi mekulahle imali esitokfela uthatha umuzi kanjani uthathelele mina lo baba
Baba Uthi ungizwe. uhlala kuphi? Right ilahlekile manje njengoba sithi lahle vele ilahlekile. Kuba ilahle khona ngisahla lapha emjondolo. Uzothathana nje uzothatha umjondolo wami emjondolo. Yebo Uzabuyisa phela imali. ukube kuthiwa bekunjalo uzokwenze njani? Indlela elula. Uzozathani khona lapho? Amagasi amanye koqanisa istokfela nizela kuthina. Uthatha isihlahla lamagasi nisibophe mina nisibophe. Ngoba ayikho yona. Imali izoqhama kuphi khona? Angani ngimini ukuthi akunamuntu Yaza senze njani ukuze sigculiseke enhlizweni zethu noma uthi agculiseke sicela nisivezele i-bank statement yala ma savings ade niwasho singivezele ini? i-bank statement Ibhathman. last year sizokwenza asinayo ngithi njengabantu Athi wena ophansi phezulu. So yenza sinike yena. Base abantu abakhombisa. Ngizobona phela ukuthi ucela bangingena. Uzobuya nawo. Ukhombisa lo. Lo bese sizohamba siyoyenza Sibuye ubabizeke. Waphela nawo ungadlali wena. nizoyifraud Wasubhokala wena wedwa. Bedlala yedwa kodwa benza asongo. Wasubhoka yena yedwa. Abenze bonke khona sobachazelana. Ungabhoki kodwa sakudlala bungadlali wena nawo. sorry yabo le iphepha enifuna ukuyenza angifundi le iphepha ngifuna ephuma uzoyithatha phi? ngifuna esuka from ku-app Yebo khona. ku-app yenu kanti Uzoyithola thina soyebhenki sifike siyenze. Kuye nayo. Ayikho enyozoyithola. Uthi kuswela ngomhlaba Ayikho enyozoyithola. Ayikho enyozoyithola. Ngiyaxolisa-ke nje lapha ayikho enyozoyithola. Sokunika Sisazoya nje thina ebhenki sifike senze lento enifunayo bese siyabuya. Base ababize iy'member sibakhombisa. Sibahlalise phansi labo. Abenzi yedwa azobhonga uyena umsunguli esitokfela ababuye nabanike naye. ngiyesaphinda namanje angifuni i-bank statement eyiphepha le ngizoyiprinta angiyiceli ngicela i-bank statement awubathengisi ungobhobho ngoba besisazolifoni. Sisho skip ID number usicela investment yale 3 months. Awubathengise babuthi nathi phone ngoba nayo ifoni esinayo sisebenzisayo nobaba. Uze aneliseke ukuthi imali yatshontshwa. Osmartphone laba basifele sizowuthatha. Imali yatshontshwa sisi ke sithi Ayikho. Nathi tesingayenza. uthatha naso. Uzolinda fanele alinde naye. Khamba lo mhlawumbe ngothatha umnyango more than 10 years. Besisaphila nathi. Yebo baba. Mhlawumbe ukhokhwa izingane zezi ngaleso sikhathi okwamanje asinayo. Wala alomuntu asinampahla asinalo. Uyabona nje la. Uyazibonela nje la. Okay ngicela sivumelane ngento eyodwa mazwidi kunento engifuna sivumelane ngayo Yebo. kuleyo ukuthi i-bank statement nizoyiprinta ebhenki Yebo. ngizocela ukuthi ngizoninikeza i-email yenkampani manifike ebhenki nifike nithi nisacela abantu-emailele Okay. ama-bank statement kule email esoninika Iziba kuwena. Izosuka kuyena phela lo email. Usuka kwena unike thengisisa phela. no mina ngizonikeza i-email I-email. ngizonibhalela i-email ezofika ebhenki nibacele bani-emailele ama-bank statement kule email engizoninika yona Okay. ngoba le yiphepha angiyiceli Okay. okugcina-ke ngifuna sivumelane ngakho if sesiwatholile ama-bank statement if kuwukuthi lento yama-savings enisho nithi benisave unyaka wonke ngazi isikhathi esingana Ayikho. if kuwukuthi ayikho kwe-bank statement ngifuna sivumelane ngokuthi lo muzi enihleli kuwona niyaphuma kuwo umuzi uyadayisa Hayi baba abasikhola la uyabona umuzi uyadayisa uyabona bafuthi abasikhola la uyabona kodwa la bafuthi abasikhola
into engaganela ngani uthi nasibopha noma ngoba nisithembi lenikhalane ngalo muzi abakwazi ukuthi ukwenza lokho Okay. abakwazi Nilwelani ni right. Angithi ni right. Into ekwi bank statement i right. yebo right Nilwelani phoma. ukuthi uphakathi uza ungena indawo iphume yomuzi akwazi ngisho noma yini kodwa nisithule zonke kodwa ngicela iphume yalo Shothi nilani ngizwa. Aningizwa. hayi akwazi nami ngiyaphetha eyomuzi ayingene endawo lapho Sis, angithi ngizonika i-email. Nifike bheki bani emailele ama bank statement. yeah Angithi ikhona ilokhuzana. Le mali ikhona le mali yenu vele. Kade nisenze. Yes, ikhona. Mina ngingakingi ikhona imali. Then imali if ikhona okay, sekuzoba nendlela ke sibuye nabantu nibachazela abantu ukuthi imali yabo nizoyikhokha kanjani. If kodwa kubuya nawo lalela into engifuna sivumelane ngayo if ukuthi le mali ayikho kwi-bank statement niyaphuma ngomuzi siyaxolisa. yini umuzi lekubala umuzi njalo Okay, thanani nina yebo siyezwa ngoba imali hayi asifiki kulokho siyakuzwa akunankinga futhi siyavumelana nakho lokho kodwa ke lokho kushoyo sizokwenza sinike yebo but indaba ukuthi umuzi kanjani okay siswama ngithi umuzi awuzungena kulento ngoba lapho ke ngiyala ke nje lapho angivumi ke nje lapho umuzi wami lo umuzi ngathi amsana nomona nje mengisi ngiyabuka njalo mshasha phatha umuzi leyo muzi impela hayi sengiyabona ukuthi inomona phakathi ngoba phela ngiyonke isayixoxa umuzi akekho umuntu onomona nomuzi wethu akekho umuntu onomona nomuzi wethu mina futhi ngicabanga ukuthi lento seyiqedile manje ngoba inkulumo yami ithi ayikho into ekufanele siyibange la ngoba usisi sengumchaza ukuthi ngizomnikeza i-email ngizonika i-email ufike ebhenki ucele ba-emailele ama-bank statement kule email esizoninikeza yona ayikho into ezodala ukuthi kungena umuzi ngoba vele imali ebekade nisave izobe ivela inkulumo yami ibithi if le mali ayiveli umuzi iwona odayiswayo yes akukho ayikho into efanele nilwise nina ngoba imali ikhona vele sizoyibona just nje ukuthi sikwazi ukuthi mase kunabanye abantu nose sakwazi ukusubmita into vele ngizohlalelwa phezulu kwayo ngizocela ukuphinda la futhi ngizotshela uMabhalani njoba ethe wafika umwakho uphezulu ngiyambona ushukela uphezulu right lokho onjobo usho sisho nathi ukuthi siwenze into enforcement ngicela hamba fika tshela ezinye abanye beyimember ukuthi kusebuzuswa la kuye la mase kuyaqhutshwa kubona kwenzeka kanjani yebo kodwa bafethu nombani ngamenzekela lo ngoba iyaqala ukwenzeka lento ukuthi sitshontshe imali siqekezele ngoba hasa sidlala into kuvela kwakhona ke manje ngamtshela nalowo mangco ukuthi hey funa sibusiyeke indaba zekhundla ngoba manje sesikhuluma sesikhiza amagwebo kulungileke alinde lo bank statement aze siyimember qhutsheke kubona ukuthi kubonisana kanjani kodwa icala ikuthina esagqekezelwayo asiphiki lo inhlamba siyilindele umsebenzini okwamanje hayi ngisimina akunawo amanje ngengawasho into emenzeke kuwena muhamba nesela nawe ubiza ngesela futhi nathi njengoba kwenzeke kuthina nathi samasela ngoba kuthathwe kuthina kulungile ke inhlamba ngayiphela noma singabiza amajondini isithuka noma ngaphi nasemasontweni ilungile sadla imali esitofa kodwa ayatshontshwa ngimile ngale awukho umuzi ozodliwa ngalokho yabonga baba okay nasemva kwaloko nasenyamalala nishintsha indawo nashintsha inamba nangatholakala nathenga umuzi kojani awayinamba ukachaza mangcobo ukuthi sinenkinga network nami ngachaza ukuthi ngale ithina siphethe ngesihambe manje sikwesontezayo vele kukhona ezinye inkinga besasa sibuza nalezo inkinga bese sibuya kanye okay namhlanje lesimbi ngisacela ukuthi by Monday sibe sesiwathola lama bank statement ngomsombuluko awuthi usewuzosendela yini email ngizonikeza email ngizonibhalela off camera uzongixolela ngoba ay umuntu usebroken sasense upopop hayi bazokubhalela ngepen nje ephephi okay hayi ayikho inkinga hayi siyaxolisa noma usifikele nama camera nje kanje
ungakuhloniphi nje emzini wami. Hayi. Ingoba kade sasifuna Ungakuhloniphi nje emzini Hayi, wami. Kade Usungibukela ngizokubukela namakhamera. abantu phela Inhliziyo ayiphakeme. Kodwa nana ngikaze ngibahloniphe. Inhliziyo Lenze ayiphakeme. ukuthi nibabalekele nana ngikaze ngibahloniphe. Hayi besingabaleki. Ngizophamisa Okay, nange nobaba ngathi yaba. ngizophamisa ukuxolisa lapho thina sibebudedengu kodwa uphenyo nofakazi abuqhubeke Okay. kuze kube nokulungisa. Yebo. So ufuna uzama ukuthi uphuze amanzi abandayo wehlisulayo vele kungeke ungadinwa kuwena umabhalani uwena olidayo lapha ingakho behlasela wena kufanele umoya ube phezulu. So noma Ngcobo naye phela afunakalo njengomfazi wale ekhaya ukuthi ngeke amele umfazi emzini wakhe kodwa vele abantu besifazane banolaka siyakwazi lokho. Yebo. Yonke indawo ufica kunjena kodwa ke siyala salivuma iphutha lethu. Sicela sike siqhubeke nohlelo bothi kuzokwenzana kodwa sisombululo sogcina sitholakele. Yebo. Asisho Sisho siphelile njalo nje kwamanje. thina amazwidi sicela wehlisa umoya. Yaneliseka amazwidi. Sicela wehlisa Ngiyakuzwa lokho umoya. abakushoyo. Sicela wehlisa Uma umoya. ngase iqiniso livele uzokwehla umoya. Kodwa ngithanda sesizwakala emasontweni sezwala yonke indawo. Yebo. Hayi phela laba manje bese befike namakhamera nje sobonakala kwa TV kobabona kude manje. Hayi, Akayenzi nje yena Ayibambeleli akhulume kuhle nje nathi. Usesilethela nje sesilethela nathi komakhamera emzini wethu. Uzosibukanisa nje Hayi nabantu. mhlawumbe le camera umuntu amthole endlini besisabisa nje. Asazi kodwa noma into yangempela yini kodwa kulungile asidlule lapho ke sicela ukuzama ukulungisa. Sazi. Sabona. Nihambe kahle kahle.